Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review guys senza season 2 manje. Kulaba ke abafika kule channel beqala ukufika. Season 1 soqedile kodwa ke zisekhona izinto esizicosha ku season 1 ezihlangana nalamanye ama-season because indaba ngithi iyaqhubeka. Sibuka umndeni owodwa beqhubeka bezivezela impilo yabo nesithembu ukuthi-ke ezinye izinto ezenzakalayo kweyabo impilo zikanje. Niyakhumbula ukuthi ku-season 6 kuvele ukuthi uMangwabe noMayeni bayazana before. Nahleba-ke la ku-social media nathi abangani. Mina mangibheka iminyaka neyamangwabe ayivumi ukuthi babe bangani. Kodwa phela ngenzeka ukuthi-ke yimo nephutha. Abangani babengena e-high school ayodwa behamba nge-school bus. Social media nizoqambisa amanga. Behamba nge-school bus esisodwa. Baba umsele impahla ezigcizelela ngonesi istep ukunyathela ukuthi hayi wayenyathela ngenye indlela namanje futhi usakusho ukuthi hayi lesi step sakhe sidida wonke umuntu. Uyisihlobo noMangwabe noMayeni phela ngenzeka ukuthi wayesemcimbini ngoba phela manje ngizama ucalculate ukuthi yini engenza uMayeni aphatheke kabi ngokuthi ubaba umsele kwashada uMangwabe emazi ngayiphi indlela, ngendlela eseduzane noma khona izinto azaziyo-ke zakhe ezinye. Ayi mina angifuni nje ukucabanga uMangwabe ngimcabangela izinto ezinegative. Angifuni ngonesi ngoba unesi lapha yakuthanda Nes'thembu yedwa futhi ziyenzeka izinto ezenzakalayo phela. Uthando Nes'thembu sivele sibone uthando Nes'thembu uphinde kushintshe kube ngathi ilesi story lesi sakudala ukuhlala kwabafikileyo uma sebexabana. uMangwabe akawasukela amakhosikazi, udila no-husband futhi uyamtshela nje ngqo iy'ndaba zakhe, bayatshelana-ke iy'ndaba zabo ubaba umseleki noMangwabe. So uMangwabe nje ilento mina engiyithandayo laphaya kuthando Nes'thembu. Manje uMayeni masezokhala ethi uMangwabe wayemazi before, nibona ukuthi kunento esindayo. Hey, yazini guys, ngeke phela bapho omakhelwane nabo phela okunye ukuhleba okuncane akisana esihogweni. uMamtolo useThekwini kodwa iTheku lonke alazi liveza uMamtolo. Mina sengiqala ungayikholwa lento ngoba iy'ndaba zaseThekwini hleze sizizwe iy'gaxa zaseThekwini hayibo. iTheku liyagudlana. iTheku into yenzeka namhlanje kusasa siyolala sazi ukuthi bese kwenzeka ukuthi uDJ bani kwasha kwacima hayibo. Kuphuma iy'gaxa ngisho emngcwabeni eThekwini manje bazositshela ukuthi bahlulwa ukuthola uMamtolo ngathi akekho. uNesi noMayeni bahlanganiswe yini? Noma baphuma endaweni eyodwa-ke okungenzeka ukuthi baphuma endaweni eyodwa ngoba hayi eyongena isonto elilodwa angiyitholi ngoba isonto likaMayeni salibona ngesikhathi uMayeni ehambe nobaba umseleki behambisa u-Obanzi yobusiso. Lela sonto kwahamba nje ubaba umseleki noMayeni. Ngabona ukuthi hayi akekho omunye unkosikazi ongena kuleli sonto, shuthi isonto likaMayeni leli lasekhaya. Amasonto futhi bangena amasonto ahlukene sengakubona lokho kulamasizini engiwabonile. So Mayeni noMangwabe bazana kuphi? uMayeni umazela ukuthini uMangwabe? Hayi phela sazi-ke manje yabo manje hayi le yaMangwabe noMayeni iyona-ke sifundisa ukuhleba. Kodwa anginithumi-ke mina anginithumi bese ngibuza nje ukuthi omakhelwane baze bahlonipha baze bathula omakhelwane. Akasekho nomakhelwane oshoyo ukuthi hayi bo uyingane ka-anti wakhe noma nje into eseduzane sidlule kule ndaba ngoba phela manje bayishiya ilenga ngale ku-season 6. Ku-season 6 kunini uMakhumalo wathi wife number 2 ngoba phela yena mayefike before Mayeni okusho ukuthi useshade before Mayeni. Kodwa manje ama-interviews sengiwabonile uMakhumalo uzelinganise ngeminwe lewu-2 ukuthi yena noMangwabe bafika eduze kakhulu. So kusho ukuthi uMayeni unkosikazi wokugcina hayi
Cha kusazi. Phela uMseleki ku-episode 1 season 1 wathi uMangwabe noMakhumalo abashade eduze kakhulu. I-interview kaMakhumalo, uMacele, ubaba uMseleku, le beyenze kule show ebivela ke-SABC 3, ngikhohlwe igama laleyo show kodwa le ebantambama. uMakhumalo walinganisa ngesandla wathi nje yena noMangwabe balandelene kanje. So uMangwabe noMakhumalo bahlale before uMayeni eMzumbe, kodwa uMayeni unumber 2. Yabona-ke leyo ayihlangani leyo maths leyo. Le maths lena ayihlangani. Khona sikutholile ukuthi uMayeni kwakumele ukuthi kube njani ekuqaleni kwengenzeka lokho. Wasebuya nini-ke uMakhumalo bona bafika nini-ke eMzumbe ngoba manje asazi-ke sebeyasidida. Nakhona kusikho ukuthi sithanda iy'ndaba njalo, into abasixoxela yona lapha ku-TV. Angithi nje ku-TV show mabesikhombisa lezi ezinye iy'ngxenye zempilo yabo, kusuke-ke sibeke nomudla wokulandela ukuthi kwenzakalani-ke pho, kwase kuba njani, nafika kanjani-ke lapho, because ezinye izinto noma uyibuka i-TV show uphinde futhi ulalela ama-interviews abenzayo, iba khona imibuzo oba nayo, yinto futhi enormal leyo. Nokuthi nje kube nesikhathi la bathi-ke sebe-right, kade bengekho right bekwenzakalani. Yabo leyo nto leyo nayo iseyingxenye yempilo abadlule kuyona, ngoba le esivela vele ku-TV show imizuzu ekhethekile empilweni yabo. Bayikhetha futhi le bayibona ukuthi kufanele ukuthi-ke umphakathi wase-South Africa uyibone. Kodwa manje noma kunjalo-ke umphakathi sebewukhethela ukuthi-ke sizobakhombisa amaphathi, sizobakhombisa imicimbi enje, iyavela indawo la kuba nemibuzo khona ukuthi lokhu hayi engathi akwenzekanga ngale ndlela esikubona ngayo. Angithi bona ba-act impilo yabo lapha kuThando Nes'thembu. Uma-ke sebe-act-ke impilo yabo sesiyabuza ukuthi hawu pho kwabanjani-ke ukwazana kuvelephi, bekuse-high school, bawomakhelwane, baphuma ngandawonye, noma bayiy'hlobo, noma-ke ikhona enye indlela ebahlanganisayo, ngoba phela manje ngisho nangokomsebenzi nangokwemfundo ngathi bahlukene manje bahlangana ubuhlobo. Kodwa into engeke ngiyiqaphele ngoMayeni noMangwabe, uMayeni isikhathi esiningi uvumelana noMangwabe, akakaze ngathini, zikhona izinto eziye zibenza ukuthi bekhulume beyamakhosikazi, kube nokukhuluma phakathi kwabo, kusale-ke kubonakala ukuthi mhlawumpe umbono obekwa uMacele noma uMakhumalo uMayeni angahambisani nawo, nabo futhi uMacele noMakhumalo kube yinto efanayo, kodwa akaze kwenzeke kuMangwabe. kuMangwabe nje uhlezi ezothi umbali kahle, engakhombisi ukuthi ikhona into yabo ebangushisa phakathi kwabo. Ilokho engeke ngikunake ukuthi izinto ey'ningi uMayeni makwenzeka akakaze akhombise ukuba against uMangwabe, kodwa bazana kuphi-ke. Yena-ke uMangwabe-ke mangabe kuthiwa bayizihlobo ngempela, shuthi amahloni wawalahla. Kodwa phela masithembisa izinto ozibonayo ukuthi ngempela lezi zinto zikhona, izulu olibonayo, isihlobo mhlawumbe singekho eduzane. Angazi mina sengizokhuluma amanga phela manje. Ngiyabona okwesihlobo, kodwa futhi nakho yazi ngempela abasichazele, ngoba nangu uMangwabe washo ukuthi uMayeni abona ukuthi akajabulanga. Washo futhi ukuthi uya-understand ukuthi phela akukho lula ukuthi kuzongena omunye unkosikazi. uMacele yena akabanga nenkinga engakanani, kodwa nje uMayeni uyena ongajabulanga. Mina kodwa angiboni ukuthi uMayeni bakhona uma kuthiwa phela kuyaqhubeka uyobajabulela nje abanye. Phela uMayeni uMseleku uyi-soulmate yakhe, nayizwa lento engisho yakhe. Angazi-ke esayidini kaMseleku ngoba uma ngibuka ama-episode nama-episode ngiyabona ukuthi hhayi uyazama ubaba ukubhalansisa kumakhosikazi akhe. Sikhona isikhathi la ebuyela khona kube
isikhathi sakhe ngamunye ngamunye. So angiyaye kujike endleleni ukuthi ubani okuwuyena yena ngqo kumseleyo. Kodwa kwisayidi lamakhosikazi, unkosikazi engibonayo noma sikhonjiswa u-2 hour noma-ke sikhonjiswa u-30 minutes wempilo yabo nje kusukela ku-season 1 kuya ku-season 6, uMayeni engibona ukuthi cha lo baba hhayi uyamthanda. Indlela amchaza ngayo. Noma ngabe kuthiwa kokwenzeka ini, ba-happy abekho happy, kunezinto ezibaxabanisile. Hhayi leyo hhayi ekugxileni kumsaphotheni, indlela achaza ngayo umseleki nendlela amazi ngayo. Uwazi amandla akhe, wazi ukucabanga kwakhe, wazi ubuhlakani bakhe. Ngihlezi ngithi hayibo, ukubone ngalinganisa nganje ukuthi umbona kanjani noma umchaza kanjani kusukela ku-season 1 kuze kufike ku-season 6, umchaza ngendlela efanayo. Noma kwenzekile kwabakhona into eyabenza bangabayi-happy noma ethukuthele, kodwa le ndlela le achaza ngayo umseleki ngithi we shame. Yena-ke bafaka ama-teaspoon awu-3. Ngiyadlala mina, ngiyadlala. Awekho ama-teaspoon awafakwayo. Futhi amakhosikazi awenziwanga lutho ningaze ningibophise. Ayithandela nje u-husband wabo njengoba bemthanda, bazi futhi nabo ukuthi bamthanda ngasiphi isizathu. Yibo, kwazi bona-ke beyithandela u-husband wabo. Ngisuke ngiyidlalela Nkosi yami leyo ukuthi ama-teaspoon badlisiwe konke lokho. Ngisuke ngiyidlalela manje, kuyaboshwana manje. Kuthi nje cabanga sengiboshwa yifemeli yaseMzumbe-ke ingenambali kuyimanje. Hhayi ningangigili, ngiyayidlalela. Okunye-ke ngicela ningikhumbuza ku-Showmax ukuthi i-episode bani ku-season 2, le episode abakhuluma khona ngomshado beya enkosini, aphinde athi umacele ukungena noma ukuhamba imishado yamanye amakhosikazi akube yi-1,000,000 phansi, kodwa wayedlala-ke. Le episode lena ngiyayibona ukuthi iyeza, but mase kumele ngiyithole angiyitholi. Ku-coming up ikhona kodwa ngiyitholi. Ngiyabona futhi behleli nenkosi yesigodi sabo bechaza ukuthi umshado obaluleke kakhulu ilo wesintu or wesiZulu, ngoba lo mshado ujulile. Angazi uma ngayenza-ke ividiyo la engasho ukuthi-ke izinto lezi ezenzeka kumshado lo wesiZulu zinjani, lokhu kuhambisana nani nani, ukuchaza nje lezo zinto ngidlula, ngoba phela manje angisho ukuthi ngichaza ngoba nginolwazi olujulile. Into engayibuza nami ukuthi lokhu kubaluleke ngani ukuthi mase kwenziwe lokhu nalokhu nalokhu, ikuphi-ke okusalayo ngaphandle, because kunama-steps amaningi. Okunye bayakwenza sebeshadile njengomembeso, wathi umembeso alikho icala elingena enkosini ngokuthi umembeso usuwenze sewushadile. Uyakwazi umembeso ukuthi bayuskiphe uma kwenziwa lezi zinto zesiZulu. Bengifisa ukuthi ningichazele le episode ukuthi niyayibona ku-Showmax noma ukuthi ngayitholaphi-ke, ngoba nayo ngiyayidinga. Ngithi ngisazokhuluma ukuthi kuhlaliwe phansi noMayeni, watshelwa lokhu, uMakhumalo watshelwa lokhu, uMangwabe watshelwa lokhu. Sekusele umacele-ke, kuzoba unfair ngoba phela manje nasengizothatha ngathi akwenziwanga kumacele kanti kwenziwe, bakwenza. Waye naye kwi-dinner date, baphinde futhi bakhuluma ngomshado, bakhuluma futhi ukuthi bafisa ukuthi kube usuku olubalulekile kumnikazi wosuku, kungahlanganyelwa ekutheni kuyashadwa manje, abe nosuku lakhe unkosikazi nonkosikazi. Kodwa-ke le eyaNes noMayeni ngiyayifuna. Hhayi kodwa phela ukuthi ningithathe kabi, sengithanda indaba kakhulu nje, ngifisa ukwazi. Yabo nje into uma uyibuza yona ufuna ukudlula ukuthi hayibo, babezana, babehlangana kuphi, bazana kuphi ihlobo kanjalo. Ngifuna ukuyazi kanjalo. Okunye guys, ngiyabonga support, ngiyabonga angiqedi.
Ngicabanga ukuthi u-season 7 uyeza, kodwa u-season 7 uma uza mina ngikhumbula obabujafta-ke, angiyazi ukuthi ithini-ke leyo nto. Ngikhumbule laphayana obhutuzwa hhayi nabo futhi ngiyaqalaza ukuthi bathini, bayabuya yini, akuveli. Umnakwethu ngibonile ukuthi usuyaphela, eyayiphelele leyo show, angiyithandisisi. Ngiyaxolisa kwabayithandayo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede, bye.